ebusuku siyabonga siyibandla lakho. Sibonga ukuthi uNkulunkulu wethu ubekile indlebe yakho emkhulekweni wethu wasebusuku. Ubekile baba wethu onamandla onke indlebe yakho ezinhlelweni zethu ekunxuseni kwethu siyibandla lakho ebusuku. Siyakholelwa baba ekutheni wena uzobonakala uletha izimpendulo ngesikhathi esifaneleyo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu othembekile ezethembisweni zakho, awuyena nomuntu ukuba ungaqamba amanga, ukholekile kokuthembisayo. Ingakho baba siletha izibongo kuwe ebusuku, sikutusa sikubonga silibabaza igama lakho, sithi ungcwele wena umuhle ngekhathi zonke. Siyabonga Nkosi ngegama likaJesu. Hallelujah. My God.